Sanibonani wengane zakwethu esibingelele enhla nasezantsi la kufinyelela khona iZiyashisa TV. Ngaphandle nje kokudla isikhathi senu, ngicela ukuthi-ke uma ungakaze usubscribe kule channel, mhlawumbe uyaqala ukufika, ngicela ukuthi uciphaze usubscribe. Kushubile-ke ngane zakwethu enkampanini ey'ningi ey'dlala ngabasebenzi bakithi abamnyama, ikakhulukazi iy'nkampani zamandiya, njengoba sibona nje i-MK sisebenza nokubambisana noNgizwe Mlando Mfukamchunu ekulweleni amalungelo abantu abamnyama abahlukumezekayo ey'nkampanini eziningi, abahlukumezekayo ngendlela eziningi ezahlukahlukene. So-ke MK ihamba nokubambisana noNgizwe, bahamba bavakashela iy'nkampani nabasebenzi abasuke besebenza kuleyo nkampani abaney'khalo zokuthi bayahlukumezeka. Bayasiza-ke ukuthi-ke kulungiseke zonke iy'xazululo lezo y'nkinga lezo abasuke bebhekene nazo. Asiyibonele-ke nansi ividiyo, siyibonele okwenzakalayo ukuthi kwenzakalani lana bebevakashele enye yey'nkampani beyolwela abasebenzi. Noma besidubula siyaqhubeka nomzabalazo, awasoza amakula namandiya awina ewina ukuxhaphaza abantu abamnyama. So sikhona-ke la enkampanini ebizwa kuthiwa is a pen stationary, is a Palm stationary kwaBesta. So njengoba silana-ke nje-ke sesijoyine nabo bafowethu lapha ukuthi nabo bezolekelela ngoba usizo lokusizakala kwabasebenzi qhamuka noma yikuphi. Naba-ke laba ba-rational-ke laba yibo laba ababulalayo, bayadubula bayabulala, basithembisa ukusibulala. Namaphoyisa-ke asidubulile izolo, asilimaza. Mina nje ngiphuma esibhedlela manje, kodwa-ke ngokweqiniso labasebenzi nokulwela iqiniso ngeke ngize ngihlehle. Young women and kids that are around here fighting for their rights, basebenza 13 years, 14 years, 20 years, bexoshe unlawfully. It's just a failure of negotiation. Nansi le nkampani, nansi le nkampani enye yazo ziningi xhaphaza abantu sebexhaphazeka kakhulu, bexhasazwa amakula la ePhoenix nakwaBesta nakwa Econopia. Manje we will never back down until we